Sanibona njani bafowethu? Hhayi siyaphila thina ngapha. Ngisafuna sike sixoxe ngale ndaba yecala lakaSenzomeyiwa. Elingafuni ukuphela, hayi khona, hayi khona, hayi khona. Hayi khona bafowethu. Heyi, impikiswano manje enkantolo isimayelana ne-recording. Okuthiwa umsolwa wesibili wavuma ukuthi waba ingxenye ekubulaweni kaSenzomeyiwa. Kodwa manje njengoba kuthiwa wavuma phambi kwemantshi, imantshi uma imrekhoda ekhuluma yonke leyo nto, kuthiwa ayizange imtshele ukuthi iyamrekhoda lo mfo. Manje sekuthiwa-ke umthetho awuvumi ukuthi lobo bufakazi noma leyo recording ingasetshenziswa enkantolo ngoba akatshelwanga lo msolwa ukuthi ngiyakurekhoda-ke konke okukhulumayo manje. Ake siyixoxeni bafowethu le ndaba ukuthi uma ngempela ngempela kuvunyelwana ukuthi leya recording uye ngempela umfo wakhuluma la, ngoba angizwa abameli bephikisana enkantolo ukuthi uye, kusho ukuthi njengoba sebayilalele bona nje le recording, akekho ophikisayo ukuthi uye umsolwa number 2 oshoyo laphana ukuthi wabulala uSenzo. Kodwa manje indaba isekutheni lokho akushoyo ijaji likusebenzise yini uma selikhipha isahlulelo kuleli cala. Indida ngempela umthetho wase-South Africa, indida ngoba umbuso nje ngiyawubona lapho usebenzisa amanye ama-judgment ake enziwa phambilini iy'nkantolo ey'phakeme njengenkantolo yomthethosisekelo kuthiwa ngo-96 yake yakhipha isinqumo esifana nayo indaba le yokuthi uma ngabe kunobufakazi obutholakele ngendlela engekho right, lobo bufakazi bungasetshenziswa ngey'zathu ey'thile ezisemthethweni. Kodwa futhi kunamanye ama-section abameli babasolwa bathi no, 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 siyakuzwa lokho, kodwa thina sithi ama-rights noma amalungelo abasolwa kufanele abe seqhulwini. Kufanele ukuthi noma bekhishelwa isahlulelo noma isigwebo, kodwa kungabi ukuthi sikhishwe sekunyathelwe amalungelo abo. So manje umbuzo uthi yini kanti ebalulekile? Amalungelo abasolwa noma ukuthi icala lihambe ngendlela e-fair, kusetshenziswe konke okuwubufakazi obukhona? Empeleni kusho ukuthi umuntu ogangile usengasinda nje impela ngenxa yokuthi ubufakazi obunikezwayo ngaye kuthiwa abuhlanganiswanga ngendlela esemthethweni, kodwa nakuba kubonakala nangu impela esiphethe isibhamu eduzile umuntu, kodwa kuthiwe lobo bufakazi angeke busebenze ngoba butholakale ngendlela engekho emthethweni. Ithini indaba la? Yini kahle kahle esiyifundayo thina njengesizwe sase-South Africa? Okusho ukuthi singaganga nje kodwa besazi ukuthi inkantolo noma umthetho ungasivikela ukuthi amalungelo ethu afana nokuthi kufihlwe, kungasetshenziswa ubufakazi bokuthi sigangile. Kufanele kubekwe lokho phambili vele kube seqhulwini. Ake sixoxe ngale ndaba. Mina iyangidida ngempela, eyi ngiyadideka. Niyibona kanjani nina bafowethu? Ake siyixoxe. Icala likaSenzomeyiwa engathi liyothatha isikhathi impela, ngisho ijaji lididekile manje ukuthi lenze kanjani. Niyibuka kanjani nina le ndaba? Ake sixoxe.